Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu ikuthiwa sisixazulule. Sino 5 over 2x minus 4 over 3x equal 17 nxase 7 over 18. Saphiwa nokuthi u-x awukwazi ukulingana no-0. Uma u-x kusho ukuthi ubulingana no-0, isibalo sethu nje siyabheda, asixazululeki. Asenze-ke isibalo sethu sithembe ukuthi u-x wethu awuzunelana no-0. Sisibhala isibalo sethu. Ngiyathanda ukuthi into ngiyiphinde njengoba injalo, ngiziqalele kabushe yami. Uma sesibhalile-ke isibalo sethu, siyacabanga ukuthi yini engasisiza ukuthi lokhu kungezansi kufane. Siyazi ukuthi u-18 uyakhishwa, u2 times 9 siyazi ukuthi u9 uyakhishwa, u3 times 3 njengoba ngikubhalile lapha. Ngakho base sisazi lokho ke manje sesizomisa kanjani. Times ngo-18x ndawo zonke. Okuzwenza ukuthi isibalo sethu sisixazulule ngokukhulu ukushesha nakalula. Singasekela lokho 9 no 5 sipha 45. Basusana. Salo 6. Sibe no 24. 45 minus 24 sipha Siqale sisekela lokho ngaphezulu. Siyazi sino 7x. U45 no 24 sipha bani? 45 minus 24. 21. 7x. Yabona ukuthi ngathi kuzoba khona ubumnandi la. 7. Siyazi u21 divided by 7 sipho 3. Salele u-x wethu unela u3. Shuthi x wethu is equal to 3. Kumele sisithathe-ke isibalo sethu njengoba sesiphiwe esikhaleni sika-x sesifaka bani? Sesifaka u3. Sijabule kakhulu ukuthi u-x wethu awubanga u0 ngoba kuba bekube njalo ngabe sesiyayiguqa indaba yethu isibalo sethu sibhede kakhulu, kodwa siyabona ukuthi x is equal to 3. Ngakho la khona u-x sesifaka khona u3. Asibone sisiphunyelwa yini ke manje. Sithi 18 lapha ngezansi ngoba siyazi ukuthi u8 u6 no9 ngangenelana. U3 sitimes ngo3 lapha. Sibe no 7 over 18. Ngakho kuyiqiniso ngempela 7 over 18 impendulo yethu. Sathola isibalo sethu kalula kamnandi kanjalo.